U-Advocate Corette Nodie omele iSARS ophenyweni lwayo lwentela onibandakanya osomabhizinisi waseThekwini uShoni Mkhize udutshule izikhawu ezintathu ngaphandle kwehhotela lakhe ubesephuthunyiswa esibhedlela enamanxeba okudutshulwa. Amaphoyisa athi imbangela okudutshulwa kwakhe ayikaziwa. The police responded to the crime scene and we've decided to take the docket and give it to the DPCI so that they can investigate, and we are working very close with SARS in order to provide the necessary support that they need to secure the officials. We cannot speculate as to the cause and we cannot accuse anyone for now. Ngokusebenza kwamaphoyisa esifundazweni umkhwanazi uthi sekuboshwe abantu abayizinkulungwane ezingama-35 kusukela ngoMbasa ngamacala ahlukahlukene. Akusibona bonke abasejele, abanye basamba amacala, abanye mhlawumbe badedeliwe sebegwetshiwe badedelwa njalo njalo. Kodwa kuyasijabulisa ke thina ukuthi iningi labo laba esibabophile about 11,192 sibabophele amacala abaleke kakhulu ahlanganisa ukubulala, ukudlwengula kanye nokushaya abantu. Isifundazwe sibhekane kakhulu nesigameko zokusocongwa kosombusazwe nabaholi bendabuko. Iqembu leli eliphenya ukubulalana noma ukuhlasela kwesopolitiki political task team esiloke sayiqala ngo-2018 njengoba dusho nje mfowethu. Siphinde sayinikeza omnye umsebenzi ukuthi ibhekelele iphenye amacala okubulawa kwabaholi bomdabu. Leli qembu liphethe amanye amacala amaningi eselingaselibophe ngekudala salinde ukuthi sixoxisane nje ne-NPA ukuze sivumelane ukuthi senza kanjani ngalawo macala, kodwa siyathemba ukuthi iningi lawo lamacala ungathi kuphela unyaka lo sibe sisenkantolo sisiwathetha lawo macala ngoba sobe sesibophile. Amaphoyisa aphinda ashaqa inqwaba izibhamu ezisabalala emphakathini ezinye okusolakala ukuthi ziyathinteka emacaleni obugebengu.